I greet you all, our father, the bishop, Lady Bishop, Mama Mfundisi Dlamini, my wife, Sabingelela. Zonke ihambele zethu esikhona sonke endlini. Ubaba umama, abantu abasha, abantwana abancane. All the workers in the house of the Lord, I greet you, bazalwane, in the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen. Tshela umakhelwane uthi get ready. Liyawa izwi lenkosi. We are honored. Sime ngenyawo zethu ngabe khona ohleli phansi. Ngoba sidedele indoda kaNkulunkulu ezokhuluma ngezwi lenkosi njengamanje. Yona izoma more than an hour. So you can't be tired in 5 minutes as you were praying. Umakhona ozomi hour when you can't sit down ingaka shoni phambili. Nangithi nginganesanda bathandela. As a sign of respect and respecting the word of God, don't sit down makuthulwa indoda kaNkulunkulu. We are honored once again to have the bishop in the house. Kade silindele lusuku ukuthi uzofika nini ubishop. Malibonke igama lenkosi. Sikhathali wena bishop. Ade sinawe ngephasika siyaphinda siyakubuyisa ngoba sikhathali wena. We are always excited uma uzofika. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngempilo yakho. Not just KZN but in South Africa. To see people maturing, what I distort the message kaNkulunkulu, it is an honor. Nathi sibanesifisa as pastors who are young, nathi singakholi singene umoya ophambanisa ivangeli. So when we see you in these platforms preaching the gospel ngesibindi at your age, kuyasithobisa kakhulu kusenza nathi sibe challenged as young pastors ukuthi uNkulunkulu akasinike leyo grace ukuthi singaliphambanisi ivangeli. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane. I invite you to open your hearts. Silinde nokusiza uNkulunkulu ukuthi uthini ngoba kukhona umyalezo once again. God has been speaking for the past 6 days. Namhlanje futhi ukhona uNkulunkulu okukhona esokuthola okuningi. Malibonke igama lenkosi. So ihashe selifike emfuleni sekukulona liyaphuza noma liphuzile. Mawungena ungalindela ukusizakala uzophuma ungasizakalanga, kodwa mawulindela ukusizakala ngamamazi inhliziyo yakho ukuthi I'm expecting something tonight. So siyambonga uNkulunkulu ke Bishop is a leader yebandla Abundance Life. Abundant Life ngeke isirious bhengo all over, but yena is originally from Richards Bay ngoba nasekhona ngihlale ngiyibona nakhona ngihlale ngimbona ihamba yonke indawo. Is a preacher of the word yonke indawo bazalwane. Masibone wena babikhanda lakho noma kuthiwa khona sopolitika sipheniki ngoba siyazi ukuthi uzolimisa igama lika Jesu ngaphandle kokusaba nangesibindi. So we are honored once again to have he is the father to our friend and our brother Mfundisi Mhleko. Bishop Mhleko. He's a son to our friend Mfundisi Mhleko naye who is also a brother in the house. We are honored to have you, Bishop S.P. Zikadi. Ashaya isandla enkulu. John 14 in I'm coming to that, bazalwane. Ifisa sivule incwadi kaJohn 14 so that ngizobingelela kahle phezu kaJohn 14. John 14 is one of the great book, but namhlanje nasizofunda verse number
Thank you, Jesus. Sizofunda John 14. Are we there? Verse number, siqala ku verse number 11. Thank you, Jesus. Sengafaka ibuko badala. First of all, bazalwane, let me greet umfundisi noMamzweli Dlamini kwesibusiso njalo ukuba la ekhaya sibingelela ubaba noMama Bishophi. Amen. What an honor. Yazi ngihlale ngithandazela le grace mpostoli. Ngihlale ngithandazela le grace engazathi ingehlela nakini ukuthi nje umfana wami kanye nonkosikazi wakhe bake basebenze nje ngezikhona. So it's such a blessing bazalwane, nesibonelo esimangalisayo in the ministry, and kuyasikhuthaza kakhulu. Sibingelele bonke abefundisi abakhona ngokwama i-fivefold ministry. Sibingelele bonke. Ngiyalingeka ukuthi ngilisho one by one, kodwa ngicela ungakwenzi lokho namhlanje. Iwasha likho namhlanje. Ngabuseka bazalwane, ngabuseka iwasha. That's right. Liyasiza kodwa liyaintimidate. Sibingelele bonke obaba omama bafowethu dadewethu ingcebo zenkosi isebenzi zala ebandleni. Sonke isikhathi ngijwayele ukuthi uma ubona ibandla lisebenza kahle bokwazi ukuthi line leadership ephilayo. And we are so grateful bazalwane ukuthi sinibone nisebenza kanye nabafundisi. Ngicela ukufunda kusukela ku verse number 12. Ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, nemikhulu unale uyakuyenza ngokuba mina ngiya kuBaba. Verse number 13. Noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakwenza ukuba uBaba akhazifuliswe endodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami, ngiyakucela Baba aniphe omunye. Ngiyafisa ukuthi ul-underline lelo gama li-underlineka, omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade, umoya weqiniso, izwe elingemamukele ngokuba lingamboni lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala kini uyakuba kini. Angikunishiya nizintandane, ngiyeza kini. Ngiyathanda kakhulu ukukhuluma namhlanje na isikhashana nje sincane ngendaba kaMoya Ngcwele. Kufike la khona ngokukholwa kwami ngizwa ukuthi uMoya Ngcwele uyayiqoqa into ayiqalayo. Kaningi uma sikhuluma ngoMoya Ngcwele, abanye abantu bagijimela ekukhulumeni ngezilimi. Siyambonga uNkulunkulu ezinye zezipho zakhe uMoya Ngcwele
abanye bagijimela eprofetheni, bagijime basho zonke ezinye izipho, kodwa umoya ingcwele unguNkulunkulu. And siqala ukumbona bazalwane umoya ingcwele ikakhulukazi uma uzofunda kuGenesis chapter number 1, la uzobona khona ukuthi umoya ingcwele akasiye nje umoya oyingcwele webandla lokugcina. Nisekhona bazalwane, nazi ukuthi uma uzobheka ilokhuza, uma uzobheka abazalwane abaningi bakhuluma ngamabandla, khona amabandla omthetho, khona amabandla enyama, khona amabandla kamoya. Kahle hle kusuka ukukhuluma kwethu nje lokho. Alikho ibandla lomthetho futhi alikho ibandla lenyama, kodwa ibandla elikaJesu. Angiqondise vuleyo ngoba ibandla linikeziwe umoya ingcwele, kodwa ibandla lona elikaJesu. Lapho ekhuluma bazalwane encwadini kaMatthew chapter 16 umqala verse number 13, la khona ethi abantu bathi ngingubani. Baphendula ke abanye bathi ngizwe ngathi ngizofudumala njalo, ningaphathi kabi, ningibona ngihamba kancane nje, ngihamba kancane futhi mangingafudumalanga akindaba kabani. Ngoba akushumala kuthike ukufudumala futhi akusikhona ukubanda. So it's just ukudlulisa lokhu umoya ingcwele akubekile. But more than that is to communicate him to his church. So uma ufunda laphana ilokhuza uthi ngiyakulakha ibandla lami namasango eHades awaye kulahlula. Ngamanye amagama amasango eHades azolwa nalo. Yeah, kufanele uma kuthiwa awaye kulahlula kusho ukuthi kuzoba khona ukulwa. There will be attacks. Asikholelwa khona ukuthi singa-attackwa, kodwa sikholelwa ukuthi samukele lowo ukuthi si-attackwa senze sibe ngaphezulu kwama-attacks. So ibandla-ke lithi iBhayibheli wakhomba wathi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami namasango eHades awayi kulahlula. So uma-ke sikhuluma ngebandla likaJesu siyabona ukuthi umoya ingcwele is doing the final touches ekutheni uJesu mayebuya alithole li-right. Futhi sizoba right ngempela uJesu mayebuya osithola si-right. Now umoya ingcwele simthola kakhulu bazalwane the first mention, khona lento kuthiwa i-law of first mention. Umoya ingcwele simthola encwadini kaGenesis isahluko 1. iBhayibheli liveza ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla enyunga phezu kwamanzi. In other words, siqala ukubona umoya ingcwele engakasebenzi kubantu, engakangeni kubantu. La khona kuthiwa kubi kakhulu, kukhona i-disorder, kukhona i-mist, kukhona izinto engasaqondakali ngoba uNkulunkulu uqeda ukudala lo mhlaba. And kuthiwa kumoya ingcwele wehla enyuka phezu kwalobumnyama nodwa olwaluphezu kwalamanzi. Uma umoya ingcwele esebenza kanjalo, abafundayo ningilalele kahle abazalwane, abafundayo bathi umoya ingcwele uma ehla enyuka, wathi basebenzisa leli gama lokuthi umoya ingcwele wafukama.
Uyabona inkukhu mayiqeda ukukhipha amaqanda, iqeda ukukhipha amaqanda isizwe ukuthi sengiwakhiphe onke. Ibe isithi iy'ngane zami zikula maqanda, kodwa angazi ukuthi iy'ngane zikhishwa kanjani. Bese ithi into engizoyenza yayo just over them, yohlala phezu kwawo la maqanda. So noMoya Ngcwele sengathi wayenza into efana naleyo ukuze ashintshe okwabonwa, ukuze kube yilokho uNkulunkulu ayekufuna. Jesus. So now uMoya Ngcwele ke simbona khona le kude ekuqaleni, but more than that bazalwane, uMoya Ngcwele usebenzile eTestamenteni elidala esebenzisa ama-objects. Nesekhona bazalwane, uMoya Ngcwele wayekade you see uma uzofunda incwadi Exodus chapter number 13 uzothola ukuthi uMoya Ngcwele kwakuwuye yena lo Moya Ngcwele ngoba wayengashiwo, wasebenzisa induku kaMoses. uMoses ekhona bazalwane, wasebenzisa induku kodwa umoya enjani ekhona. Yiyo leyo nduku eyaphoswa phansi yaphenduka inyoka. Yiyo leyo nduku okwathi uma isiyinyoka zonke ezinye eziphosiwe zaba zinyoka iyayigwinya zonke. Kuseyiyo leyo nduku okwathi mayibamba ngomsila yaphenduka futhi yaba yinyoka. Kuseyiyo futhi leyo nyoka akhomba ngayo ulwandle lwavuleka. Kuseyiyo leyo nduku, angazi noma ngayikhuluma leyo. So now ngoba uMoya Ngcwele kwesinye isikhathi wayesebenzisa ama-objects, asebenzisa izinto kunokusebenzisa abantu, kodwa kwakusewuye lo uNkulunkulu, kusewuye futhi lo moya. Kodwa nikhona bazalwane, kuhambe kwahamba kwafika lapho uMoya Ngcwele esefika phezu komuntu. Afike phezu komuntu for a specific assignment. Ngoba bazalwane noma singahlangana kanjena noma singakholwa iminyaka eminingi, kodwa if there are no assignments that are being done, sizenjeleze ibandla uma lingakwazi ukwenza ama-assignment kaNkulunkulu noma kaJesu through uMoya Ngcwele, udumo luya kuNkulunkulu, kusho ukuthi thina singabantu bokukhalelwa kulesi sikhathi. Asindiselwanga ukuhlala, asindiselwanga ukushisha amabhenji, asindiselwanga bazalwane ukushayitha umoya, asindiselwanga ukuqhethwa sikhombe phansi sikhombe phezulu. Kodwa there is a specific assignment upon each and every one osindisiwe, obizwa ngokweqebo. Kukhona icebo likaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Uyabona uNkulunkulu ubengeke akulethe la emhlabeni kanti indaba yakhe ayikho. Hayi kodwa nisekhona bazalwane, ubengeke akulethe la emhlabeni awufikelanga ukuzobuka abanye ukuthi benzani. Imuzwa mayikhuluma lapha encwadini kaJeremiya chapter number 1 verse number 4 and 5 la khona ethi ngingakakubumbi ngakwazi. Ngamanye amagama umbumbi wakho uye, kodwa before akubumbe wakwazi. Now uma uzofunda lawo magama athi ngingakakubumbi ngakwazi, isho ukuthi ngakukhanda nge-material understandwa yimi ngedwa. Nisekhona bazalwane, khona ezinye izinto noma zingeza zibeningi kodwa ngeke zaliqede ibandla, ngoba ibandla likhandwe ngenye material ehlukile. Ukhuluma noJeremiya uthi ngingakabumbi ngazi material, ngithemba imaterial, angithembi wena, angithembi imfundo yakho, angithembi imali yakho, kodwa ngithemba imaterial engikwenze ngayo. You see mawuhleli kwesinye isikhathi ungaze ucabanga uzizwe ngathi useless. Akekho umuntu useless, akekho umuntu useless. Uthi namhlanje na angithi
usuku lokubalanda akungabi yile nyanga kuphela leli viki kuphela, akube isikhathi sokubalanda ngoba there are specific people abane-assignment yokulanda abantu. Khona abantu abane-assignment yokulanda abantu. Uthi nazi material engikwenze ngayo, but uma ulistadisha le gama lisho ukuthi I saw you through, I saw you through. Umethi ngakwa I saw you through, ngakubona udlula. You see, in other words, kukhona izinto yabo esifika kuzo ubone ukuthi hayi uma ngeke ngaphinde ngavuka la angazi sekusezandleni zakho Nkosi, sekusezandleni zakho. Kanti wazi material enqoba izinto ozohlangana nazo. Number 2, ukubonile udlula kulezi zinto, kulama persecutions, lezi zinto ezikhalisayo ezibuhlungu. He saw you through. I wish ungazi uyithinte wena uthi wangibona ngidlula, wangibona mhlawumbe uyakhala kodwa yena ukubona ungaphesheya noma wena uzibona unganeno. I saw you through. So now akekho umuntu online emhlabeni ngokwayephutha, akekho umuntu oyiphutha. Ngamemezela kodwa lento, akekho umuntu oyiphutha. Uthi ningakabumbi ngakwazi uthi ngakwenza ukuthi ube umprofeti esizweni. Not only ukuthi ube yilocal, uNkulunkulu akawakha amalocal. Bekufanele ngabe noma yini oyenzayo ibe international. Kodwa ngisengakhuluma bazalwane, unithatha isaloni go international ngoba akawenzi ama-local. Uma useyi-local awukafiki elevelini yala akwenzela khona, ngoba when you see that scripture uthi ngakwenza waba umprofeti ezizweni. Enye izinto engifisa sengathi ibandla lase-South Africa nase-Africa lingathi go international, ngoba kwesinye isikhathi sihlushwa izinto zala around, kanti ukuthi thina sinqabile ukuthi go international, sisalokhu sihleli around. So sizohlushwa amadimoni around, sihlushwe imoya around, sihlushwe izinto za-around, no-devil worshippers ba-around. Angazi noma akhona no-devil worshippers kwezinye indawo. Awukusuke lapha okhona abathakathi ukhule, outgrow your witches, outgrow your devil, outgrow your situation, outgrow your family, outgrow your family. uNkulunkulu ebuka wena ubuka an international somebody. So now you see, when you look at that verses, uyabona ukuthi thina asibona abantu bazalwane bokuthi sibe ordinary, singabantu esaziwa before senziwe. Yabona ke leyo nto le is too much powerful, ukuthi wena awuqalanga ukwaziwa ubaba noma wakho nesikhathi bekuphethe nezandla, kodwa walethwa kubo ngenxa ye-assignment ephezulu impilo yakho. Glory to Jesus. Ngenxa ye-assignment ephezulu impilo yakho. I feel ukuthi le engazathi iyangishiya. Ngiyabonga kakhulu ukusebenzisa eyakho mfundisi wami, nayo futhi engazathi bazokulungisa khona manje. But you see bazalwane, uma sibuka indaba kaMoyingcwele bazalwane, uMoyingcwele wayefike ahlale phezulu eTestamenteni elidala. Kuthiwa uMoyingcwele wehla wahlala phezu kwaSamson, wathatha umhlathi wembongolo, wabulala more than 3,000 soldiers. Uyabona ukuthi kunzima ukubulala abantu abawu-3,000 noma ngabe uphethe isibhalo. Kodwa uMoses, umoya kaNkulunkulu ehlele wehla phezu kwakhe wabulala more than 3,000 inokhoza, ngoba uMoyingcwele umehleli phezu kwakho angajikisa into ejwayelekile nento useless ayenze ibe useful. Glory to Jesus. Uma
ungafika kumoya ingcwele, umoya ingcwele uyakwazi ukushintsha yonke leyanto yokuthi kini nizazi ninelutho. Umoya ingcwele akuphakamise wabo waphakama uJesu baze bamemeza bathi hawu ingavela ayinobuhle, ungavela ayinobuhle nakule ndawo ngenxa ukuthi when the anointing is upon, when the Holy Spirit ephezu kwakho ushintsha izinto natural azenze supernatural, ashintshe izinto ezijwayelekile sibe izinto ezingajwayelekile. Amazi noma niyangisiza. But you know bazalwane wayefika hlale kanjalo. Ngikhumbula incwadi yabase Samuel wokuqala, that is chapter number chapter number 10 la khona kufika ulokhuza uSaul efika kuSamuel. Umefika wehla wabeka uphondo phezu kwempilo yakhe, wayisethela amafutha, wayisethi kusukela namhlanje indlela yakhe iyashintsha, indlela yakho kade yehla manje indlela yakhe siyanyuka. Nesekhona bazalwane, when umoya ingcwele ehle phezulu, ngoba lithi iBhayibheli wafika wamgcoba, then lithi iBhayibheli wezwa amandla. Fanele ikhumbule lento ukuthi eTestamenteni elidala beqala ugcobo umune assignment, ugotshelwe i-assignment. Kodwa eTestamenteni elisha aqala ugcobo, uqala umoya ingcwele. Nisekhona bazalwane. So eTestamenteni elidala bamgcobo wasethi khuphuka uzothola abantu bephethe izinkwa, uthatha isinkwa ungayithathi imbuzi, wathi uzothola abanye bephethe ukuthi uthathe ungathathi lutho kubo. Uthi kodwa uzothi mawufika in that hill kuleya gquma leliya, uthi uzofika the company of prophets. Nisekhona bazalwane, uthi uzofika idlanzana laba prophet. Uthi umoya kaNkulunkulu uzokwehlela phezu kwakho. Akasho ukuthi uzongena, kodwa uthi uzokwehlela phezu kwakho. Angithi niyangizwa lapho ke? Oh yes, it's okay. Now uthi umoya kaNkulunkulu okwehlela phezu kwakho, uthi bese uyaprofetha kanye nabo, noma ungasiyena umprofeti, kodwa uye ebukhosini wena ugotshela ukuba inkosi. Kodwa before ufike ebukhosini uzodlula eprofetheni. Oh hallelujah. Uzodlula eprofetheni noma ngabe kuthiwa wena ugotshela ukuba inkosi, kodwa uzokungena before phakathi kwabaprofeti. Uyabona abantu abagotshwana ababekwayo baphuthwa yileyo nto today, ukuthi bathi sebegotshiwe kodwa bangafiki amongst the prophets. Ngoba abaprofeti ngeke bakutshele lento oyicabangayo, ngeke bakutshele ngesikhundla, ngashumayela kodwa kancane, ngeke bakutshele ngesikhundla, ngeke bakutshele ukuthi ubogada ubani nobani umeke wakuthola uzokulahla phansi, ngeke bakutshele ngalezo zinto. Bazokutshela ukuthi what does God, uthini uNkulunkulu. So isinado ngiyangifisa mangifunda le ndaba kuthiwa umoya wabaprofeti kuthiwa wehla umoya kaNkulunkulu, then waprofetha kanye ngamanye amagama, wathi lo etshela lo ukuthi uthini uNkulunkulu, nalo wayitshela lo ukuthi uthini uNkulunkulu. Uyabona ngiyangifisa sengathi ngaba kuleso simo la khona sizwi elifresh eliqhamuka kuNkulunkulu ekhuluma ngempilo yethu. Oh hallelujah. Ngiyazi ukuthi isikhathi esikuso namhlanje isikhathi esibuhlungu kakhulu. Uma ngifuna ukushumayela kufanele ngiqale ngishaya abanye ukuze ngivele ngedwa. Kodwa umufika kule abaprofeti nalo uthi thus says the Lord, nalo thus says the Lord, nalo thus says the Lord, nalo thus says the Lord. How many makama we consume what is for us?
la okhona khona abaprofeti base iBhayibheli uyabona uMngcwele chapter number verse number 6 lo ku chapter number 10 encwadini yokuqala na uthi umoya kaNkulunkulu obahlaphiza uphenduke ube ngomunye umuntu ngoba umsebenzi assignment ozoyenza is too big, is too much. Ayidingi wena. Angiphinde futhi engathi uNkulunkulu angakhipha mina kimi ngoba inkinga yethu siyithi kakhulu. Yona inkinga sinayo le uthi omunye angaphiwa ukuba iworshipper avela abe uye uthi omunye angaphiwa ukushumayela avela abe uye ubone nje ukuthi yabona ngihlangane nendoda yakwazikhale la ngihlangananga nenceku kaNkulunkulu. When the spirit ayezinto uMngcwele ehla phezulu he changes you ube ngomunye umuntu. Bathi abahlangana nawo bethi kade simazi nje lo ehla la estradini eduze kwakwabani kodwa mabe khama mawusuku uMngcwele sehle phezulu kwakho akushintshe babone sekungomunye umuntu. Because one of the great work of the Holy Spirit is to change us from being us. Angazi ukuthi wafika nini kule sonto, angazi wafika nini kule sonto, kodwa usewashintsha noma kusewuwe. But you see uMngcwele wayehla ukuze umuntu enze i-assignment. There are so many people abezwe amandla kaMngcwele ukuze bashintshe. You know, into ebuhlungu iyenzeka kuDavid. uDavide ke wenza into ebuhlungu kakhulu engafani kaSawuli. Kodwa nisekhona abazalwane. uSawuli waluza ushintsho kuye. Kodwa uDavid ku chapter number 16 in the same book kuthiwa yena wathi mayigcotshwa wezwa amandla wangaluza ushintsho. Ngifuna ukuthi ke kuwe mawusezwa amandla linda kuze kuvele. Come on. So now wezwa amandla ingakho akho lutho olwenzeka kuye after that wabuyela ezimvini ngoba akusizi ukwenza assignment kanti uyenza usewuwe. Angibile futhi basebenza uyabona if singaba nabazalwane abangaseyibo in this church, lezi ndonga ingane kakhulu. Inkinga ikuthi siseyiphi. uDavid wabuyela emvweni because wayengalizwanga ushintsho until abone ebulala ibhele. Wathi awukanti akuseyimi. Abone ebulala ingonyama. Wathi hayi mina ngiyazi ukuthi mina nje ngeke ngikwazi ukuyibulala lezi zinto kodwa kusho ukuthi akuseyimi. Ngamanye amagama uSaul waluzwa ushintsho kodwa ushintsho aluzwa lumthathanga ibanga elide. Kodwa uDavid akaluzwanga ushintsho wezwa amandla. Ushintsho lwenzeka emsebenzini esebona izinto zenzeka. Uthi hayi mina ngiyabazi nje abakazikhali abakwazi ukwenza lezi zinto, angibazi abakadlamini benza lezi zinto. Awunakho kwenzeka ukuthi kanti ushintsho oluphezu kwakho luyasibonakalisa. Ushintsho oluzwayo noshintsho olubonayo, ushintsho oluzwayo noshintsho obona ama results alo. Uyabona makuthi ubona ama results uhlala umangala uthi awunalokhu Nkosi kwenziwe uwe ngawo, nalokhu kwenziwe uwe. Akufiki la khona uphakama, akufiki
akufiki la khona kuthi abanye bonke bebengenyawo wena uhleli phansi. Akufiki la khona ngenza isibonela ngithi. Akufiki la khona uzibone ngazathi ungcono kunabo bonke abanye abantu ngoba akekho owambulelwe sonke isambulo ngoNkulunkulu. Angiphinde futhi. Sonke sihlanyiswa izambulo ezilingene thina. Kwesinye isikhathi ngiyibone sengigijima abantu bebanjwa ngamandla bephakama abagulayo. Ngize ngicabanga ukuthi ngifikile-ke manje, ngifikile. Abe siyangishebela ukuthi akusiwena. Ungasheshi uyipronounce, in fact bonke abayipronounceayo bagcina bephele into abayipronouncelwe ingakenzeki kodwa abapronouncewa uye. So now David weza ukuthi akukhona ushintsho ingakho wahamba efakaza ukuthi angazi lo baba ungenzeki kodwa ngihlangane nebhele ngalidwengula ngahlangana nengonyama ngayidwengula ngibheke ngoqeda njalo ngahlangana noGoliathi. Uyabona uma ibhekene noGoliathi ngoba uyabona uma usubhekene noGoliathi kufuneka ama-references. Kukhona ezinye izimpi okufanele uyikhombisa ama-references before uzilwe. That is why sonke isikhathi uma uhamba noNkulunkulu win the battles. Ezinye izimpi awuziwineli zona, uziwinele ezizayo. Ngiyalizwa kodwa andingizwa ngempela. Kona enye impozwa ukuthi abalempile kahle it has got nothing to do with me there. Futhi it has got nothing to do with now. Kodwa uma ngingayinqobi le mpi kukhona okuzongehlela ngaphambili. Ingakho uma isebhekene noGoliath 6 meters tall. A gigantic creature. Uma phambi kwakhe lithi iBhayibheli waqala wayesethi waGoliath mina ngahlangana nebhele ngalidwengula ngahlangana nengonyama ngayidwengula nawe Goliath nami magama khona ezinye izimpi before uzilwe kufanele ubheke emuva uthatha ama-references bese uzana ungaphambili. Lisekhona bazalwane. So now it's very, very important. So Moimele in the Old Testament, he used to come upon the people in order to do the assignment. Sengathi ngomtshela usithuzana ukuthi yazi lento lesingene kuyo inkulu kunalento besiyicabanga. Besicabanga ukuthi siyezulwini. Nisekhona bazalwane. Besicabanga ukuthi it's about heaven. Kanti le it's not about the heaven. It's about the will of God. It's about intando kaNkulunkulu ngempilo yakho. Noma ngabe usindiswe ngomsombuluko iqala lenkonzo ufuna wazi ukuthi awusindiselwanga nje ukuya ezulwini, awusindiselwanga uzonqaka imoto la. Imoto uzoyithola sonke safika singenazo kodwa manje sesinazo. Uzoyithola ngoba uNkulunkulu wesibusiso kodwa asindiselwanga zona yikho sakwazi ukuhamba salwa izimpi imoto zingekho. So uMoimele elokhu ehla until kuqhamuka uJoel in that silent time. Kwakuyisikhathi silent la khona uIsrael waye ethunjwa ebuya isikhashana aphinda athunjwe abuya isikhashana. uNkulunkulu bafowethu uke enze into engazi noma usuke ayenze la. Ngikhumbula yes engazi ukuthi usuke yenze la ukuthi kwesinye isikhathi sibhekana nezinto asidedele zisinqobe.
Can I get into that? Uyabona nje usibona akusizo zonke izimpi esizinqobile. Ezinye zisinqobe zacabanga ukuthi zisinqobile. Zasibona sesengaphesheya. Ngelina ngoke ngikhulume ngale. But you know bazalwane uma uJoel ezoprofeta uprofeta ngesikhathi lapho ethunjiwe uyabona uma uzobheka uMalakai wayesiprofeta ngazo lezi zikhathi ekhuluma ngokuthi hey la bantu bamthanda uNkulunkulu kodwa bamroba ayisekhona bazalwane ningathuka angilapha not today. So what hey nimroba uNkulunkulu sikuroba ngani ngokweshumi nemningelo kusho ukuthi uma udla lokhathe kungokwakhe wemroba ukuroba ke kuhlukene kuno kuba isigebengu umntshontsha uyabona umntshontsha uyamlinda umuntu aze nyamalala bese untshontsha into yakhe yabona ke isigebengu leso kodwa masikhuluma ngokuroba yilapho uqhamuka at the gun point ufuna into yakhe umuntu akuyabona kodwa aningezwe uthatha ngamandla uthatha ngesibhamu uthatha ngompu umpu isibhamu yes so babe profeta kuzo sonke lezi sikhathi uyabona there are a lot of things that prophetwa ngaleso sikhathi awubonayo ukuthi hey kodwa Nkosi yami lento lena eprofetwa la inzima kakhulu angingayi ke into enenzima this prophet was a silent time. So now uma eqhamuka uJoel especially in chapter number 2 verse number 28 uthi ngasekugcineni ngiyakuthula umoya wami wathi angigcolisa isonto lelo but ngasekugcineni ngiyakumthula umoya oyingcwele uyabona igama elithi ngasekugcineni isho ukuthi ukufika kaMoyingcwele marked the last days. Insuku zokugcina zakhala mhla uMoyingcwele efika. Nisekhona kusho ukuthi akasekho omunye osazofikela umsebenzi osazofika manje usezolanda into zakhe. Kodwa nisekhona bazalwane. Akekho omunye osazokwenza assignment ebandleni ngaphandle kaMoyingcwele. uMoyingcwele wokugcina abantwana benkosi ngasekugcineni ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Abesekhuluma lamazwi ukuthi mayisethululile mhlambe before ngidlulele kulamazwi number 1 uthi ngizothulula umoya wami ngasekugcineni zikhathi zokugcina ngizothulula umoya wami. Ukuthulula ke kusho ukubhekisa phansi. Yikho bengifuna ukungcolisa isonto lelo. Ngangcolisa isonto lelo. Cela amanzi nje amanzi. Ninganginiki drink. Uthatha wona lawa. La negama lami lawo, anegama lami lawo. You see uma ethi ngasekugcineni ngiyakuthulula. You see? Amanye amagama izulu lenza njengosuku lwePentecost. La kuvela khona ukuthi uMoyingcwele ipresence yakhe ingaba khona ezulwini kodwa yena akasekho ezulwini. Ula uMoyingcwele ula. uMoyingcwele ulapha, uMoyingcwele ulapha. Asingamcele ezulwini. Vula inhliziyo yakho khona manje. Enze umsebenzi. uMoyingcwele ulapha. Nisekhona bazalwane. Umethi ngasekugcineni ngiyakuthulula umoya wami. Kusho ukuthi ezulwini uyasuswa umsebenzi wakhe ula emhlabeni. Ngasekugcineni ngiyakuthulula umoya wami. So number 1 zikhathi zokugcina, number 2 uyathululwa. Abisezo
washo lezinto athi abasha benu bayobona imibono abesethi abadala benu bayakuphupha amaphupho. Kodwa nisekhona abazalwane. You see now uma esho lezo zinto usho ukuthi ngamanye amagama now we are going to see far. Ake sikhulume ake sibekele amandla kaMoyingcwele that each and everyone in this church will be able to see far. Bona imibono. Where there is no vision, people perish. Ngamanye amagama umbono uzovusa uzosusa abantu ezweni labo perish. We don't belong there. We don't belong to the perishment. Thina sinokuphila ophakathi. There's always kind of life. Uphila kaNkulunkulu phezu kwempilo yethu. We don't belong laphaya. Uzovula amehlo ukuthi sibone kude. Let's see far. Asibizelwanga sonke ukushumayela. Ngathi umuntu ethi ubiziwe ubizela ukushumayela. Sekukhona i-congestion eningi la kushumayeleni. Abantu bonke babizwa, abanye asibazi benzani. Kuyashayisana. Kodwa nikhona abazalwane. Nakulento bizelwe kuyo. May the Lord open your eyes. But you see, incwadi kaLukhuza ngoba sengiyabala incwadi kaJohn 14 is one of the most powerful book okufanele ifundiswe emabandleni. Number 1, uvela lapha uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Uke wacabanga ukuthi why engathi izinhliziyo zenu Ngoyicabanga phela njengoba nimaningi kangaka nicabanga ukuthi nenhliziyo yini. Kodwa uthi inhliziyo. We are not a church until we have one heart. Angiphinde futhi ngoba lento ke ingumangaliso. Yabona umusene yakhe inhliziyo. Wazi ukuthi the failure of this church is because of you. Uma esibuka ufuna ukubona sinhliziyo. You see, that is why everything is difficult for the church. Everything is difficult for the church. Yabona thina njengabantu singabantu okufanele ngabe si reach ukudlula everybody. But mase ngizakhuluma idea, sefuna ukuthi imali zethu. Ngenxa ukuthi asikafike where we have one heart. It's an achievement of the church by the Holy Spirit. Ukuthi sibe hliziyonye. All right, hliziyonye. Let me take you. Let me dive with you in this one because I want to close. Now, uma ethi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kodwa inhliziyo yenu mayikhona. Ukhuluma with the group of abazalwane. With the group. Khuluma nabafundi bonke. Uthi kodwa inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kodwa kholwa. So now kusho ukuthi kukhona ukukholwa kwethu sisonke okuhlukene nokukholwa komuntu oyedwa. Enye izinto esiyishumela nesifundisa kakhulu ile yokuthi kholwa wena kholwa, and then sithathe into efaith ibe into yakho.
kanti i-right into efaith iyinto yakho kodwa dlula into eyenza ibandla li-achieve kakhulu ibandla lokuqala ayenzawe mafunde lama vesi namhlanje into eyenza li-achieve kakhulu they had one heart, they were in one accord. And uJesu wakhona uthi ningakhathazeki kodwa. You see, ngiyabona lokho kwakho wedwa. Ekhona bathuza nenye material ke namhlanje. Ngiyabona lokho kwakho wedwa khona in fact uma uwedwa kuthiwa uxosha 1,000 uright uwedwa na uyalixosha 1,000 kodwa kuthiwa uma nibabili no enye izinto usathana sishaye kuzo it is unity. It is unity. We divide our faith. Hello, he wasn't achieving a lot. We achieve less. Na lo tumeze hamba nge-Range Rover acabanga ukuthi hayi sengifikile. Kanti lapha zona sifune ma-Range Rover la. Sifune la khona sizoba nama-aeroplanes. Uma kuthiwa i-hour any airline sifake kuthiwa nje nansi ilokhu redemption here. Ifaka ama-airlines ayo. Can you think uyayazi into esingayi-achieve as a church? Asingeke uyi-achieve uwedwa. Israel mayingakhathazeki kodwa yenzani njani bazalwane? Kholwani. Uthi kholwani yimi nikholwe nawubaba. Abesekhuluma-ke zonke ezinye izinto engingafuni ukuyithinta namhlanje ngoba kungenzeka ngingaqeda. But ufika kuvesi number 6 wakhona uthi yimi indlela, yimi iqiniso, yimi ukuphila, akekho ongaya ubaba ngaphandle kwawo. Uyabona-ke leyo nto leyo iphethe izinto eziyi-2 ukuthi awukwazi ukufika kubaba kanti awufikanga ngoJesu. Indlela ubani bazalwane uJesu. But enye isho the way of becoming like God. Yayibona le esingena kuyo bese siyahamba siya kuNkulunkulu. Yinhle kakhulu. Kodwa indlela, the way of becoming. Elinye lamavesi engilithanda kakhulu uJohn chapter number 1 verse number 12. Uthi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. I like it in English. So that they become. Kukhona le becoming. But in order to close very well, uyabona uJesu uyena indlela yokuya kuJesu, uyena oyiqiniso, uyena okuphila, zoe uphila. But more than that, uyena okwazi ukuthi asenze sithi become. Mhlambe let me take you through this. Declare amanye amazwi nesangezwa kodwa anilela uma efika verse number 12. Verse number 12 in that chapter is power packed. Verse number 12 uthi bonke abakholwa yimi yonke imisebenzi engiyenzile nabo bayakuyenza nemikhulu. We introduce something ezokwenza thina
noma sesiyakwenza lokho yena akwenza. But kusekhona into esilindele ukuthi sifike senze nalokhu yena. Kodwa kusekhona bazalwane. It's about ngicela ukusithathela this 10 minutes and then I'll close. Now uma eqeda ukuthi nokwenza zonke izinto azenzile uma nje ukholwa. Uma wenza njani? Ukholwa. Uma ukholwa niyokwenza konke lokho bengikwenzile nanga phezulu, even greater ways. Yes. Abe bese adlula la. Uma esedlula athi for you to achieve that uthi ngiyonicelela umuntu ngoba lento ngakuyenza uwe ngiyonicelela umuntu. Yabona lekama alisebenzisa lapha athi omunye, the Greek word lapha isho another of the same kind as me. Ngamanye amagama mina seningitholile kodwa ningizonicelela omunye. Yabona uma ungakafiki la ulambela something great ngeke vele ufike ey'ntweni ezinkulu ngoba izinto ey'nkulu ziyalanjelwa. Asifani njengoba sila kukhona abeze ngenxa yokuthi kube i-report kodwa khona abathi Lord I need more. Noma ngabe usuyakwenza okwenzayo but you can feel ukuthi there is still more. Ushadabakasa because there is more. Ngeke ngifunde ngibe ne-masters ngisebenze umsebenzi bese kuyaphela nje nami. No, akaphele. I need more. So now uthi ngiyonicelela omunye. Ma uzoyifunda kahle nje ngonicelela omunye abe sezosebenzisa leli umduduzi. Kahle akusilona leli ethi umduduzi ngoba kuba sana zathi uzohlala kunzima nje kuwe uhlala ududuzi. Yabona sengitholile ukuthi impela benihleli la ukuthi yabona nje kuba kuthiwa umduduzi nje uzohlala esiduduzi. No, uyabona kuleli uthi I will get you another of the same kind, advocate. So i-advocate ke bazalwane akusiyena ummeli ojwayelekile. Anyanizwa manje anisangizwa. I-advocate akusiyena ummeli ojwayelekile. I-advocate ingena e-high court la ongeke uyingenele khona wena. Ngamanye amagama umuyingcwele akusiyena ukusinikeza iy'limi kuphela bantwana bakaNkulunkulu. Umuyingcwele ukusikhulumela ey'ndaweni ey'phakemeyo la khona singakwazi thina ukufika khona. Uyazincisha uma uthola umuyingcwele ukuthi ukhulume ngelimi nje kuphela. Yabona ilimi ukuzwe ukhulume ngelimi uzwe sebethi useyintshontshile ba elimi zakho. Yazi nizwe impaselo untshontsile ilimi zikabani ngeke ngazizwa. No bazalwane mozokhuluma ngelimi usakhuluma ngento engantshontsho umuntu akulalele kahle asho aphinde azayithole lento yakho. Ngazi uyithola kumoya noma uyithola ekuphindeni but mawuthi umuyingcwele take me to the places la ngakwazi mina ukungena khona. Muyingcwele ingenise vula le minyango engakwazi. I need the advocate, the Holy Ghost. Sesihlala isikhathi eside njengebandla ey'ndaweni ey'jwayelekile sesiyaziwa
u-advocate esefikile ebandleni lithi iBhayibheli akekho wakwafundisa ngeshumi nangemnikelo. Yilo nalo wabona ukuthi akuyayiswe lela plus lilethwe lapha nalokho enza ukuthi nalokho lethwe lapha. Kodwa uma engakafiki u-advocate sizobeka umuntu asicela izwi lomnikelo kubi ku-right. Wagcina nini ukuthi uze umzalwane ethi uNkulunkulu ukhulume nawe wathi angahambe ngokhipha yonke into kwi-account. So it's the advocate ngizanicelela umoya. Nazi izinto eziwu-2 ahluke ngazo eTestamenteni Elisha esivumelwaneni esisha kunakudala. Number 1 uthi lo muntu uTuzi lo advocate uthi uzohlala nani phakathi. Did you hear that? Uzohlala nani amagama uma ungena e-office ufanele kusayixwe wena. Singabi uwe osaba ababuya kamhlaba uyalini. Ungena avele nje ahambe nawe kanje ahambe nawe bathi babuzana bathi uhamba nobani. Nimbonile engazathi yena wazi inyanga esingayazi thina uye endaweni ezijule kakhulu la khona thina esingazi khona kanti abazi ukuthi umoya ungcwele uhlala nathi phakathi. Akasezile uzohlala phezu kwakho alokhu efukama. No, akasezofukama manje. Uzongena nawe uma ungena e-office ungena nawe, uma ungena ebhizinisini lakho ungena nawe. Uyabona mabethi khona izinto abazenzile azeqekala yena wena ufike seku-right ngoba akasahlali nje nawe. Lithi iBhayibheli uyoba kimi. Umoya unami, umoya ukimi. Umoya unami, umoya ukimi. Umoya unami, umoya ukimi. Umoya unami, umoya ukimi. Simsaphe uyokhophoza imifula
ungenzeki kini simamukele umoya ingcwele. Why? I want you to look to listen to what I'm reading now. I'm reading and I'm going. Chapter number 2 in the book of Acts. Wathi sewufikile usuku lwePentecost. Bonke babebuthene. Can somebody shout unity? Inkinga yethu sihlukene kakhulu. Ibandla likaJesu sihlukene kakhulu. Angazi ukuthi singafika lapho na sifike ebunyeni. UkaChrist ebudodeni okupheleleyo. Okungazelele kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya okunamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo zahlala phezu kwalowo nalowo kubo base begcwala umoya ingcwele. Umoya ingcwele mayifika okokuqala ugcwalisa indawo, ugcwalise izimazalwane. Uqaqele yonke nje le ndawo, uqaqele yonke le ndawo, uqaqele yonke le ndawo. Akagcinanga ngokugcwalisa indawo, waphinde bonke ababephakathi wabagcwalisa bonke. Yini indaba? Yikuthi wayesekhululiwe phakathi kwabo, babengadingi ukusuka baye kuye ngoba yena wayesefikile la babekhona. Babendawonye. Thinto seduzane kwakho ukuthi babendawonye. You know, umuya ku-42. Umuya ku-42. Mawuya ku-42. That's where uzomuzwa ekhuluma ngayo yonke into uma esefikile. Because mayengekho, if we don't receive him, ubona umuntu omzondala khona la esondweni. Khona ngisona esikhulu somabandla bese sokuhleba sono sebandla leso esidliwa ibandla. Qala ukhulume ngalo from verse number 42 and then you read as it is. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba, wenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babendawonye, bahlanganyela izinto zonke, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqiniseka nganhliziyonye ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo.